Vuma 103 ingoma A Holy Life Family ethi uhambe nami ekseni powerful song kwivuma 103. If you're joining us for the very first time, welcome to the Sunday edition of Mega Grace on Sunday with me uPhumlani Nkwanye. Ngithembisile iqala uhlelo ukuthi namhlanje sobe sinefikile mlomo angungiyumlomo ngathethi manga ke mase ngishilo kuyenzeka sobona sesifikile. Ngiyakubingelela uPhumlani, ngibingelela abalaleli bevuma bonke. Thank you very much for joining us namhlanje ekseni gcina ufikile sesinawe la ekseni siyabonga. Bonga mina butwana. Ubani ufikile mlomo vele singene kuyona indaba ukhumbuze nje nomuntu bese kukhohliwe nomuntu mhlambe ufuna ukwazi kabanzi ukuthi ubani ufikile mlomo. Engakusho nje ngizonqamulela ngoba isikhathi asisavumi. Yeah. Bengizongena deep kodwa ke sengiyongena ngelinye ilanga ngisengophi challenge ukuthi uphinde ungibize. Ngizongena deep. Yeah. Ufikile intombazane engizothi ihlukile kwamanye because ikwaze ukukhula phansi kwezimo ebezingekho mnandi bezinzima kakhulu. Enye intombazane kuleya age yayingeke ikwazi ukuyibekezelela izohamba iyogibhida noma izohamba iyodayisa ngomzimba. Kodwa ufikile kwathi ekhuleni kwakhe ekhule ehlala emjondolo wodaka ka one room. Nganganali iphupho lokuthi ngibe umculi futhi ngangaze ngiyicabanga ngiyilento edumile emhlabeni engiyona namhlanje. Ngakhula kulo one room ngikhuliswa ugogo nomkhulu nomama ngakhula vele umama esegula. Kodwa wagula ke ngaze ngaba mdala nje umama lo agula but uNkulunkulu wangikhulisa nje kukhona engivikela kuzona lezo zinto ngizigicula emakhwayeni emingcwabeni emaphathini kwaze kwabe kuyafika la ukuthena ufikile mlomo uba ufikile mlomo. Yini lene kwenza ugcina ungena emculweni manje ubona sevele isiphiwo sokuthi ucule noma ubone sekunje sekufika wasethi avele ngihlase ngibambe emculweni. Lalela ngichazele angikaze ngakuphupha nje abe ngisho futhi angikaze ngakucabanga ngoba nje ngabo ufikile mlomo owumculi by accident. Yeah. Ngesimo kusho ukuthi kahle kahle ngizotshela iqiniso nganginalo ikhono. Kodwa ngangayikuboni ngiwumculi. Ngangifunda nje njengengane zonke nami ngicabanga mhlawumbe ngoba unesi noma ngoba i-social worker noma ngoba yini, you understand? But uNkulunkulu waba ne direction yena yakhe ayifunayo ngami. Yes, yeah. Eyidweba le direction yakhe kwase kwenzeka nje ngentando yakhe ke. Ngangisesikoleni nje ngiphumela esikoleni kukhona umunye umfana ngasekhaya ehlala emgaqweni wala abafana bahlala ekhoneni einsimbini. Yes. Emnganami ngufito nickname yami eselilanda ngikakhula khona lilanda. Amafitozi. Wafito kunama audition uzangena eSoul City nje that was I think 2005 mangaphosisi. Yeah. Ngiphuma esikoleni ngithe ama audition lapho uma wami ubhaca embedeni. Mina ngihlala ngicabanga amaphilisi nama pampers indaba yama audition nje kumina ekhaya yaba ngayicabanga. Ngicabanga ukuthi uma ngimshiye yedwa fanele ngiyopheka iphalishi fanele ngiyomshintsha lo ngicela ukumshintsha ngihamba mina ekseni ngesikoleni that means fanele ngiphinde ngiyomshintsha ngo3 mangibe esikoleni lo muntu ohlala yedwa endlini. So nje umfana uyangimise emgaqweni inhliziyo yami incane ngitshela ngama audition ngithi ama audition yenze njani ngiye sticks ngihambele ngigaqopha kwami mphuthu umami. Kuthi ngihlala ngifunda nginova kabe endlini unjani umama ngizomfica sanyakaza noma mangingene isinto eqale ngangiyithinta isisu sanyakaza noma senza njani. Athi sticks no mfethu ngizokunikeza noma uthi Nhlandi ukuthi ugibene mfethu yokubuya kusoyiphanta phambili nawe. Eyangibelese lo mfana ngala ma audition ngizodwa nangu umfana ngimemqaleni ngalento yakhe. Ngikuthathele uthi Nhlandi sticks ngizovuka awusticks abona angangikholwa ekseni ngezwe ngosticks zovuka ekhaya emjondolo ka one room osame eshawa usticks ngathi uzowisa umjondolo wasekhaya. Ngicela uvuke mngani nami hamba ngiyakuphelezela nabo ogibela ngiyakuthemba ngiyakholelwa kuwena. Yababhlungu inhliziyo yami usticks esedlule emhlabeni engasangibonanga ngiba yilo fikile mlomo okuyena waba nesandla ekuthini ngibe yilo fikile. Ngahamba ngakuloma audition ngafike ngawenza playhouse ngacula ama audition wako amajaji wako babuduma kaNdlovu nabanye ke. How ngicula kwathiwa the winner of KZN from KZN Fikile Mlomo. Sengiyahamba njalo ngegoli ngiyoqala ukugibela ibhanoyi ngiyoqala yonke into nje ngiyoqala ukulala ehotela ngiyoqala ukuthengela ifoni engizofonela kuyona yonke into yokuqala. Umbuzo oqala yazoba yini kunokuthi ngijabule uma ngizomshiya phi ngoba ugogo uyatohoza emajaltini and ugogo akwazi ugeza umama yedwa kube ngcono masizoba uthi siyabambisana insizani ya ngizokwenza njani yimi lo ngibheke imshove king edwadi. Ngafike ngakhala ngidwadi komunye unesi ngadabukisa wangidabukela unesi babe ngasafuni ukum-admit yakhumbula qala wathina lento ukuthi umuntu bese egula kakhulu nimlaphele ekhaya ngamuncenga unesi ukuthi unesi wabona ne-age uthi kodwa le ngane encane kangaka iyibambele kulo mama wangisiza unesi wazama ngendlela zakhe bama-admit. Same day bem-admit yimi ngibheke e-airport ngisiza ubani naye lo baba wayengisiza futhi akasekho emhlabeni owangakhona ka Sticks ubabugumede engangicula ekhwayeni yakwakhe lapha ko 20 eNtuzuma ka F.
angithatha ubabugumede shwi e-airport yayisele kwathiwa iserinyani Yes. angishove e-airport ubabugumede angithekele ifoni encane usigedlemba ukuthi akwazi ukungifonela ukuthi kwenzakalani ngoma yimi lonke belibhanowe ngihambe ngafika nasegoli ngacula sengiyasamarize nje isikhathi yabo Yeah. bangifika nakhona egoli sengihlangana ke manje ama-province onke siculekile ingoma ethi lapho engiholela khona yona engawina ngayo lapho engihole la khona lapho engihole la khona ngacula mfethu kwangathi kwehla izulu lapho ngangiqatha inyembezi abantu becathi ngiculiswa umoya ongcwele ngikhaliswa umoya ongcwele kanti ngikhaliswa ipain engazi ukuthi ngiyishiye emuva ngacula namhlanje ama-final azoba nini namhlanje siya rehearse ngakusasa ama-final ngavuka ngakusasa ngena ama-final manje wasesibhedlela khumbula ngithi before ngingene kwathiwa ubagumede wafona uma akasekho emhlabeni awe ma angakayi nje kuma-final uma ngenzani uma ngathi yazini ezongisiza ukuthi ngibafihlela amajaji sekhona obachikothwala obabuduma kandlovu obabulebo lo Lion King ngathi uthi ngithule kube imfihlo ngabatsheli because mangibatshela bazongixosha bathi angigoduke ngikhaya ngabe ngisangena angifihle ngafihla ngathula ngacula yeso ngacula Phumlani kwehla izulu inyebe ziqathakela ngicabanga lo yamama manje osefrijini ukuthi ngizomncaba ngani la ngiyacabanga mangiwina ngizowina 15,000 that means the 15,000 uzongisiza ukuyofihla uma wonke lo ukuthi angangcwatshwa ikhansela angangcwatshwa angadonathelwa uma because nendlela yasekhaya iyabonakala vele ukuthi inkosi yami laba bazodonathelwa mangasashone lo mama ngacula Phumlani uNkulunkulu emuhle emazulwini kwathiwa mase kuthiwa the winner cabanga ama-province mangaka u9 9 provinces wonke kwathiwa the winner is Fikile Mlomo yo ngase ngingasakwazi nokusukuma ngiyobonga sekuthiwa ngiyobonga phambili ngendlela sengikhala ngayo mase ngibonga phambili ngathi ngibonga uma wami umphefumulo wakhe ophume izolo ngithi shuthi la ukhona ungikhanyisele etholakele ngiyabonga ungikhanyisele ngiyabonga ube idlozi elihle kumina nakho konke kuyenzeka sengiyazi nokuthi ngizokufihla ngani amajaji ayikhamisela bathi hayibo kwathiwa rest in peace wonke umuntu wamangala ukuthi ngale isibinde singaki incane kangaka akwazi ukuthatha leyo mali ngawubuyela ekhaya hawu umama usezongcwatshwa ngesithunzi naye angibhukha umgodi amabhasi ngabhukha ihholo thenga igrosana ngisizwa yilona lo babugumede nomama wakwakhe santata sahlela wonke umncwabo waphumelela umncwabo ngabuya lapho ngahlala ngathi kwaqala ke nga-acta kwi-Soul City ngashutha-ke zonke izinto zakhona kwaba kuqala-ke kwavela kaFikile Mlomo ithalente le-acting khona la kwi-acting futhi khona nelokucula ngacula nga-acta nakoMadluphuthu ngaze ngathola ubabumzi wakhe Mbuli ngafeature kwingoma ethi God the Best yes kwi-album yayithi Ithanda from there ngangisebenza nochikothwala koMaria Maria ngilongigudla nje ngibhekela abaculi abaningi until ngaze ngathola ke yilo babu uZosimuzi na recorda ke album eqondene noFikile Mlomo ke 2008 eyayithi uma ngisuka le yayinengoma yaduma kakhulu ngase ngibhala ingoma ngibonga uma wami yayingoma yayithi ngiyabonga mama yes yaduma nje kakhulu leyo ngoma leyo kwaba uqala kaFikile Mlomo ngengoma isuka endaweni ejulile ngayibhala ngisemochwari ke leyo ngoma leyo ngimgqokisa ngimgqokisa nje ngiyacula ngisho le ngoma emadlebeni nami ngiyamgqokisa iyasho le ngoma ngasho ngathi okay ngizoyiperforma ngomncwabo ukuthi ngiyitest ukuthi injani ngawuhlela umncwabo wakhe woSunday iband yalo baba babugumede yayikhona ngangicula kwakhe yangidlalela ngamculela this song ngayizwa iband ingibackup kamnandi ngathi one day mhla ngathola i-recording deal ngirecorda le ngoma kama ngempela uNkulunkulu angisiza ngayithola i-recording deal ngayirecorda le ngoma kama yasebenza yaduma leyo ngoma yaqhamuka lapho thema sezingishaya izimo kwi-industry kwafika le ngoma ethi noma kunje le abantu abayithanda kakhulu nami yona ngoma ke ewumthandazo wami kuwona wonke ama-albums akaka wa-release uFikile Mlomo mase ngibona ukuthi akusahambeki ngithi noma kunje Nkosi ngiyohlala ngikhonza and I will never go back and I will never give up kunokuthi ngiwe ngcono ngigaqe ngamadolo ngizoze ngifike kunokuthi ngime ukuma kukhomba ukuba yifailure so ngqono uqhubeka ngcono at least mangasahambeki ngizogaqa noma ngihambe ngesisu ngicrawl
but ngiyazi kuzofika la ngizosukuma khona. Wathatha phi lamandla kuma ngoba ngiyakubona ukuthi udlule into ezimba ezibhlungu nomuntu mangayicabanga lezimo sodlule kuzona zingenza umuntu mhlawumbe omunye ayibulala vela give up empilweni. Where do you throw this strength sokwenza ukuthi umuntu wesifazane izinto ezibhlungu kangaka sodlule kuzona? You know ukuthi izimo ezibhlungu kahle ngizothi kushuthi lamandla ngiwathathe kuzona. Okay. Because kushuthi bezivele zibekiwe. Zibekelwe ufikile. Bekuyipackage. Yeah. Impilo yami. Ukuthi ufikile uzodlula la, adlule la. Because thema mase khona lapho nje kulezo sidididi zoma ngajola. Ngizama njalo ukuthi ngizama ukubalekela inhlupheko yasekhaya. Leyo ngiyikhuluma kakhulu kumantombazana ukuthi impilo yasekhaya ungayibalekeli, inhlupheko yasekhaya ungayibalekeli ngokuthi ujole noma uyinikele kumuntu wesilisa because ekugcineni it ends in tears. Mangijola ngithola nomfana omncane nami ngimncane ngithi ngizama nje ukuthi impilo yami ithi mhlawumbe kuba ngconywana. Kade ngizothola umfana wesixhwanguxhwangu. Lo mfana lo athatha umntombi bami engishaya engenza yonke into ngayicabanga because wazi ukuthi ngincengile ngithi angilutho ngento engalutho nje. Nginto ethembele kuye nakubo futhi kwaku 4 rooms so nje ngaleso sikhathi ngangibona ngathi kuhle balomfana. Yabo ekhaya kudaka nginamahloni yabo nje ngaleso sikhathi kunzima ekhaya. Kalomfana kuhle yabo ngiqala nokubona udongo liplasteriwe. Ngona ujwayele yonke le. Ngijwayele mina lento ekhaya kudaka kunamathandela kunothayelo rastili yabo nje yonke into ekhaya silala phansi kalomfana ngilala embhedeni. Angisacabanga ukuthi kulombhedo uzongenzani lo mfana. Kimi no sekubalekile ukuthi ngilala embhedeni bathi ingubo ezinhle yabo nje kunogesi ayibu. Nje yabo kimi nokwathi nje ngisezulwini kodwa u4 room ofithi lo mfana wangihlukumeza ngangokuthi mangina 16 years engishaya ngakhulelwa ngikhulelisa waphila umntana 5 months mayiqeda ukuphila lo mntana 5 months lo mfana udla ama drugs ngizothi wambulala because wangishaya that day kwaba inyova nje ngabona umntana esethule after sengibuya mina esibhedlela umntana usiyabanda and bamshaya umphakathi namaphoyisa bembuza ukuthi uyenzeni ingane akagcina ngalikhipha ngeqiniso. Ngaze ngamncwaba nokwanda usemolweni amathuneni semolweni bayawazi abanye but kwasho ukuthi ngaleso sikhathi levele nami ngangenazi imali nasekhaya bengenazi imali masilandela indaba yecala kwathiwa there was no evidence. Ngagcina ngiyeke kanjalo indaba kaNokwanda so ngaqhubeka nempilo kunjalo leyo nto kaNokwanda ile yangifikisela ngale ngoma ethi wenhliziyo yami mabuhlaka siku hati sitha sakho sifukela wena nale ngoma futhi ethi uNkulunkulu kuphi ingane wena uyayibulala kodwa bakhona abayidingayo leyo ngane. So lezo ingoma zothunga ngithi ngihlele emakhandleleni ziloku zingibusa lethi uNkulunkulu kuphi ingane ngazi ngayifaka kwi-album nayo lethi inhliziyo yami awuhlakaniphe ikhona kwi-album yami ethi Linda Uthandaze. So kahle umculo kaFikile Mlomo umayelana nami. Ngenxa yesikhathi Fikile asikubambeni la isikhathi sesiphelile sesisho isikhathi sethu. Just tell us abafuna umculo wakho bengenza njani bakuthola kanjani bakuthola kiphi indawo? uFikile Mlomo ukhona Facebook uyamthola ezoFikile Mlomo. Baningi abanye uFikile Mlomo angisazi nami ngizothi uFikile Mlomo yena muphi kodwa njengamanje khona isithombe sami nje engigqoke khona ingubo egold sengiye ngichaze ngeoutfit ngoba baningi abantu abazenza uFikile Mlomo and on Instagram ukhona uFikile Mlomo ugqoke itop maroon and then umculo wami uyatholakala ezitolo sawuthola ezitolo uyawuthola na ku ma digital platforms and by December noma January abantu abalindele ngise studio ngiyapheka ngipheka ialbum and inento esamlando ngizoyibiza la documentary kaFikile Mlomo ezodlala lapha koma bani Showmax and Netflix. Noma ko Netflix. Kuzobe nje bebuka itecisha ifana le kakhe likhumale kadidlana bese ayifane kanjalo bazobe bethola ukwazi kabanzi ngoFikile Mlomo. Thank you very much Fikile Mlomo. Isikhathi sethu siphambane nathi asifuni ngempela. Ngiyacabanga ukuthi komele siphinde sikulande futhi ngoba asikaqedi sizenze 1%. I'm sure siphinde sikulande nomphathi lazohlelela umphathi siphinde sibe kanye nawe. Thank you very much Fikile. Ngiyabonga kakhulu bhodwana ngibonge nakubalaleli bevuma. My name is Ngomlando. This has been the edition of Mega Grace on Sunday with Vuma 103. Good morning.